We as iPhinifa Neduku, we are here today ukuzosupporta uComrade Mkhwanazi. We are here ukuthi sizosho ukuthi uMkhwanazi siyamdinga, sizomkhulekela, sizommela futhi angeke siyeke ukulwa, angeke siyeke ukuzama, angeke siyeke, angeke sivinjwe muntu ukulwela iSouth Africa, angeke sivinjwe muntu ukusupporta amaqabane ethu ami alwela inkululeko yethu. Kunabantu abafa bafelwa lenkululeko esingayitholi namhlanje, etholwa abantu bokufika. Bayasitshela abantu bokufika, bathi thina sivotela ukuthi kujabule bona, bathi thina sivotela ukuthi kusuthe bona. We are here today ukuthi sithi uMkhwanazi siyamfuna futhi sizomfela futhi sizomsebenzela futhi sisazoma futhi sisazoba mpimpa abakhohlakele, even nama political corrupt sithi awaboshwe, amaphoyisa a-corrupt sithi awaboshwe. We as iPhinifa Neduku sithi asibafuni abantu bokufika emsebenzini wethu. We as iPhinifa Neduku sithi amandla awethu, amandla, amandla, iSouth Africa, iSouth Africa. Awahamba amashangano, ahambe, abahamba abantu bokufika aba-corrupt, abahambe. Makuxabane nje basilana as iPhinifa Neduku sithi uMchunu akahlale phansi. UMkhwanazi wethu, uMkhwanazi somlwela, uMkhwanazi somfela. La yakhona siyakhona, ngeke sisuke la ingakenzeki intando yethu, ingakenzeki intando yabantu abavotayo. Ngeke sidayiselwe ama-drugs abantu bokufika bese bethi sivotela ukuthi bona babe right ezweni lethu. Amandla, amandla.